Uthule enyamini. Uthula kumaphiko ayisithupha. Angibingelele ubaba umengameli, umama umengameli, umkhandlu wamengameli, obaba nomama. Ngibingelele ubaba abafundisi, nomama abafundisi, obaba abavangeli, nomama abavangeli, abashumayeli nabashumelikazi, obaba nomama, intsha yethu yonke egameni lenkosi nabatwana abancane. Amen. Sizocela ukukhala imfundo yethu namhlanje ngoba sicele ubaba umfundisi uZA Thelezi asiqalele iculo lokuvula, kuthi ubaba i-executive Mayisela uzosikhulekela, bese kuthi umthandazo omkhulu siwuthathele ubaba uTrust uSithole waseThekwini. Amen.
Siyabonga mthwesi nomhlaba, uwe owazi konke, uwe owazi ngalolu suku. Siyazi melusolungileyo usuku leli uJesu Kristu abethela ngalo. Yilo lelo suku lelo uJesu Kristu akaphala khona igazi lakhe. Yilo lelo suku uJesu Kristu asithenga ngelakhe igazi. Siyakhuleka melusolungileyo, siyakhuleka mthwesi nomhlaba. Ngisho lenkonzo Baba sibeka kuwe isihole mthwesi nomhlaba. Wena Baba owazi konke, wena owazi melusolungileyo. Sibeka umengameli ozosihola sizwe isilakhe uma esihola melusolungileyo. Osemhlabeni inkosi nasezulwini, ngaphandle kwakho singalutho. Siyakhuleka egameni lakho, siyakhuleka mthwesi nomhlaba. Siyayithoba ngephasi sakhe isandla sona esinamandla. Shuka Baba ungasiyithobe ngaphansi kwesakhe isandla. Sibheke usathane ngoba uyabhodla ulisibhubese mfuna emkhulu. Siyakholwa mthwesi nomhlaba, sibeka kulo nkonzo ngawakhe amandla ngalo Jesu Kristu umthetheleli izinkosi. Amen.
Ngajabula lapho bethekeme masendlini kaJehova ezinyawo zethu sizime emasangweni akho Jerusalema. Jerusalema wena wakhiwe njengomuzi ohlanganisiwe ngokuqinileyo. Baba nkulunkulu wethu othandekayo osezulwini, thina abantu bakho sisondela kuwe kulesikhathi ukuba sidumise, sisondele ngokuvuma iziphambeko zethu ngobuthakathaka bethu nokwesela kwethu kulungu kupheleleyo. Siyabonga ukubokho bakho kuko konke ukuhamba kwethu nokuhlala kwethu. Sesibeka kuwe ukuba wehlise phezu kwethu izibusiso zakho ezingcwele, uvuselele imphefumulo yethu, uthinte imimoya yethu, uhlambulule izinhliziyo zethu ngomoya wakho ongcwele, kanye nabo bonke izindaweni nezindawo abahlangene ezindlini zakho zokudumisa. Hlanganisa izinhliziyo zabo bonke abantu bakho emhlabeni ngobudlelwano obungcwele. Busisa ibandla lakho, uchumise umsebenzi walo ngokudunyiswa kwendodana yakho uJesu Kristu kuze kube naphakade. Amen. Ngiyakholwa kuNkulunkulu Yesu uNemandla wonke, umdali wezulu nomhlaba, nakuJesu Kristu indodana eyodwa iNkosi yethu, owathathwa ngomoya wengcwele wazalwa yintombi uMariya, wahlupheka ngaphansi kaPontius Pilato, wabethelwa esibambanweni, wafa, wambelwa, wehlela endaweni yabafileyo, wenyukele ezulwini, uhleli ngasokunene sikaNkulunkulu Yesu umnini amandla onke, lapho uyakubuya khona ukwahlulela abaphilayo nabafileyo. Siyakholwa kumoya oyingcwele, nakule ibandla elingcwele elisemhlabeni wonke, nobubu budlelwane nobungcwele, nakuko ukuthethelelwa kwezono
nakukho ukuvuka komzimba, nakukho ukuphila okunaphakade. Amen. uNkulunkulu wakhuluma onke lawo mazwi wathi, njengoNkulunkulu njengoJehova uNkulunkulu wakho wakhipha ezweni laseGibhithe indlu ubugqili, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli isithombe esibazi wena mfaneleso sezulwini ngaphezulu, nolusemhlabeni ngaphansi, nolusemanzini ngaphansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhozi, ukuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nguNkulunkulu onomhawu. Ngihambela ukube baboyise kubantwana kusizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Kepha ngibenzela umusa bazinkulungwane abangithandayo bagcine imiyalo yami. Ungaliphathi ngeze igama kaJehova uNkulunkulu wakho, ukuba uJehova kayikumnyeko liphatha ngeze igama lakhe. Khumbula usuku lweSabatha lingcwelise, izinsuku eziyisithupha kusebenza, uwenze wonke umsebenzi wakho, kepha ngosuku lwesikhombisa lweSabatha likaJehova uNkulunkulu wakho awukusebenza msebenzi ngalo, wena nendodana yakho nendodakazi yakho nenceku yakho nencekazi yakho nezinkomo zakho nomfokazi osemzini wakho, ukuba izinsuku eziyisithupha Jehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukuko, waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho Jehova walibusisa usuku lweSabatha walingcwelisa. Yazisa uyihlo nonyoka ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunike lona. Ungabulali, ungapheki, ungimbi. Ungafakazi amanga ngomakhelwane wakho, ungafisi indlu ngomakhelwane wakho, ungafisi umfazi womakhelwane wakho, nenceku yakhe nencekazi yakhe, nenkabi yakhe nembongolo yakhe, nakunye kubumakhelwane wakho. Amen. Onyamalala umthwalo, onyamalala, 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 onyamalala umthwalo.
wethule Inyonemhlophe. Siyabonga kakhulu bakumengameli ozasesiphe yona awujiyane umnikeze umbhobho khona isipho azosidlulisela enkonzweni bazalwane. Amen. Amen abangcwele. Before ngibingelele ngicela ukubiza umama lapha nibe naye umama umvangeli uZulu. Amen. Angazi noma ukhona ubaba uTrust uZulu na. Nami phambi kwakho baba. Awusamboni ukulahlekela. Iyasikhathaza le ndaba abantu abasha abafika late enkonzweni. Bazalwane. Amen. Amen. Amen abangcwele. Akukho okukhulu sondela la mama. Ungasabi kusenkondlweni. Amen. Ngibingelele ubaba umongameli, umama umongamelikazi, ama-trustikazi, abavangelikazi, abashumayeli nabashumayelikazi, nebandla lonke nabantwana. Amen. Ngaphambi kokuba ngikhulume bazalwane ngesipho ngicela just ngemvumo kamongameli ngivule nali verse. Amen. Amen. Ngemvumo yakho baba. UmaHebheru 13 iverse siyoqala ku15 to 16. Ifundeka kanje: Masinikeleni njalo kuNkulunkulu ngayo umhlatshelo wokubonga, okungukuthi isithelo sezindebe ezivuma igama lakhe. Kepha maningakhohlwa ukwenza okuhle nokupha, ngokuba iminikelo enjalo uNkulunkulu uthokoziswa yiyo. Amen. Bengakamboni umama, ngiyaxolisa mama, buya mama Trust. Ngiyaxolisa mama. Amen. Abangcwele ayikho inkulumo ekhulu ekhona, ngibonga ngoba nangu ubaba ukhona uTrust uZulu ongiphethe emthonjweni. Amen. Simela phambi kwenu sizonikela ebandleni enyonini ngokukhululekile nokuzithoba nganayi isound system. Amen. Siyabonga bazalwane ngokuthula. Hallelujah. Amen. Babuzulu. Babungangeni nomama uZulu. Ungaqali uphume. Amen. Bafuna ukushutha labashuthayo. Yibo-ke laba bazalwane abanikelile bazalwane, ashayeni izandla. Mama uZulu, ngiyakubongela ukuthi ube nomyeni onje omuhle kanje. Baba uZulu, ngiyakubongela ukuthi ube nomama onje. Amen. Asibashayeleni izandla. Hayi-ke inkosi ibusise-ke bazalwane. Siyabonga seningakhululeka bazalwane. Ngenxa yesikhathi-ke bazalwane. Amen. Kancane nje bazalwane ngike Baba uZulu kuya noma uZulu baba. Uyana nami bakumengameli. Phela kunika isibusiso, yinje ibusiso le. Akusebahle. Hayi ngiyaxolisa kakhulu. Ngabe ngizibhusumane. Uma uzothi wenze into enhle kangaka. Into evela kancane. Haleluya. Bese sinakwazi nokuthi danke.
egameni lebandla laseNyonini ngithi siyabonga. Ukube nothangathanda umama besingeke sisitholile. Ukube nobaba kade engathanda besingeke sisitholile. Kodwa ngokuvumelana kwenu nangothanda inkonzo ngithi isithole senkonzo simphosise engene nasephumeni. Siyabonga. Siyabonga kakhulu bazalwane. Asiphinde lishaye ihlombe bazalwane. Ngenxa yesikhathi siyaqhubeka bazalwane. Ngakabanika abantu abasha basukumise umama mengameli. Ngiyafisa ukudlulisa lo mlayezo kubantu abasha kakhulukazi. Uma sisuka emakhaya siyakhuleka ethunyweni sithi sicela ukuyinyonini. Size sikhiphe nesente lokugcina sigibeza abantu abasha bethu. Kodwa kuyasithatha kabi ukuthi abanye benu bayaluza la ngaphandle bangangeni endlini yesonto. Isithunywa esibathwalile sisuke emakhaya siyamangala uma singababoni endlini yesonto. Ngakho siyacela abantu abasha ukuthi sihloniphe inkonzo nalesikhathi songena kwenkonzo. Siyafisa abazalwane ukuze sibusiseke sihloniphe isikhathi senkonzo kungabikho umzalwane oyaluza ngaphandle kodwa bephume ekhaya ethi uze Nyonini. Bazalwane ngakabanika abantu abasha ngiyafisa ukuthi bazalwane sizoshaya ihlombe emva kwalento engizoyisho. Sinenhlanhla thina lapha eNyonini emva kweminyaka sikhona. uNkulunkulu wasibusisa ngomama mengameli onombono. Akukuhle eNyonini ayikho imishini enhle njengeyethu. Amen. Siyabongela bakumengameli ukuthi ey'nsukwini zakho zamanje zobudala bakho uthole umama ofana nalo. Ngakho-ke siyabonga kakhulu banomama mengameli, kuhle emishini yethu, zihle izakhiwo zethu. Uma siphuma lapha siyathokoza. Asishayeni ihlombe bazalwane, shayeni mama mengameli. Nami ngiyayibongela bazalwane ukuthi ngibe nobhala kaMengameli esikhathini sezinto ezinhle. Amen. Nathi njengomkhandlo Mengameli sothi noma siphuma sikhombe ukuthi senzani ngesikhathi sethu. Ake sishayeleni ihlombe bazalwane. Ngakho abantu abasha asikumiseni umama wethu abe nezwi lithi ngegoma elimnandi. Ayimina, ayimina, sezulula, ayimina, ayimina.